ukuhlanza kwakhe asihlanzele into emnyama ngathi inobunhlabathi athi lo bhuti lento iyazakha iyakhula ngaphakathi kuwe isisu sakhe siyaresa like bongafuna ukuthi pregnant simudla iskin yonke weight ye esiswini mama kahlahle wenzakalani bazama ukudraina lento esiswini yabona oil yemoto ukuthi njani into ephuma esiswini sikamama udoctor uthi seyiqinile ayisakhona ukudraineka lento akusinto yabo doctor there's a reason why kenzeka so kumama bese kumama omunye ekatlehong osebenza ngabantu kunento abayibiza umabhebeza ngithi bathi yiyo le beyiphuzile so angithi khuliswa ngetiya vele so makaloko lapho uziti iyakhula bathi kuzomela sizo identify isidumbu umama wami amakhala umlomo amehlo lento iyaphuma iyazikhipha indlebe athi ngizamile ukumsula ngizamile ukumgeza but still iyaphuma. Hello and welcome back to the Hope Revolution podcast. My name is Muraro and we are doing this again. I'll be your host for the day and we're going to jump into a story that is yet to open our eyes, a story that is yet to teach us something. We're going to create a safe platform for someone to come and voice out their story and we are all going to listen and hear what God has, prepared for us today. We are very grateful to God, obviously, for protecting us time and time again so that we can come back here and do it again. We are very grateful for you as a viewer, for you as a person who follows us, to be sitting with us once again and watching this amazing episode. Please don't forget to like, share, and subscribe because we are on our way to 100K subscribers. We're almost there, guys, almost there. Please just hit that subscribe button and push us a little bit forward. When we get that silver plaque for YouTube, I'll share it with you guys because it will belong to both you and us in studio. If you want to see whether you've been spotlighted this week, check the comments below and see, because when you do comment, we take your handle and we throw it down below so that everyone can see that you are a member, a big interactive member of this family. Otherwise, without wasting time, let's jump into today's story. Sisikunjan. I always am very grateful that we get this opportunity to sit together and speak. So with all my guests, ngibonge nje ukuthi uthathe ithuba lakho uze la uzohlala nathi uzositshela udaba lakho. Usisi ngizothi ubani wakuphi? Usisi Amanda. Uvula edle. Okay. Was Soweto, born and bred Soweto Zondi. Oh, nice. Yeah. Nice. And then where currently are you based now? Currently I'm based there, Rodikop. Rodikop. Yes. Okay. Tell me a little bit about your upbringing. I just want to know you a little bit better. Just tell me about a little bit more about your upbringing. Kulela kuphi, nobani, endaweni njani, gini nje, bezikhiphani nje as you were growing. Amanda untombazana seSoweto, as I said, eZondi, sikhulele eZondi. Khuliswa ugogo nomkhulu. Okay. Basically because umama nobaba bebasebenza. Okay. So nginabubhuti abayi4 but akusaba kamama bonke. Okay. Eyi1 kamama. And then abanye abakababa. Okay. So ngikhula nalo kamama kakhulu. Uye ngikhula naye kakhulu lo kamama. Okay. Laba abanye ngikhulanga nawo kakhulu. No. Okay. Bebeza just ukuzovakasha kanjalo into esinjalo. But sikhuliswa ugogo nomkhulu, as I said. Nje maforumini impilo seSoweto, maforumini yabo. Yeah. Ngifunde khona eSoweto. And then I just started ukuhlala nabazali singina 18. Oh, okay, busumdala. Yeah, singimdala. Mangicala ukujwayela ukuhlala nabazali. Okay. But bengilokolo nje ngihlala nogogo nomkhulu. Gogo ushona nje sihlala saqhubeka sahlala nomkhulu maqeda ukushona ugogo. Okay. What then prompts you to move from lapha kugogo nomkhulu niyohlala nabazali? Azange sithuthe as such. Uthe ugogo maqeda ukushona, umama came back and moved back endlini. Okay. So bekumuntu njengoba ngisho bekasebenza, bekumuntu osebenzayo. So saqhubeka sahlala naye from sihlala nje Soweto sonke sonke. And then she moved out, I think I was after 21. And then ngalokho ngiqhubeka mina ngihlala khona lapha yana ngikade umkhulu ngihlala nomkhulu kuyimi nobhuti wami. Okay.
yeah sihlala khona nama cousins obviously nje because ngabantwana bakagogo sonke yabo iforum nje ya wonke umuntu. Okay. Yeah. Okay. So maybe let's dive into what brings you here today. Njengoba usufikile la ubekwa yini ekwenza ukuthi ufile necessary ukuthi hayi namhlanje ngiyaya lapha, I want to speak to the Hope Revolution community? It's the pain that I've been through. The pain I'm still facing. Okay. Izinto ngibhekane nazo as the only girl child walabazali abayithu. Okungukuthi bokabazali bami. And now into engifacane nayo, ngibhekane nayo since bashonile. Yeah, I think that's what I can say ukuthi into engiletha la. Okay. Kakhulu. Maybe let's dive into that and start from the beginning, from the relationship that you had with your parents, all the way leading to their passing. Take us nje usibeke nje ukuthi kwenzakaleni lapho. Bengiqanda lapho. I was my mother's daughter. Bengishare yonke into noma mama. Okay. Bengiqanda lika baba. Ubaba like beka proof ukuthi I'm the only girl. Bekangenzi ngifeel ukuthi akunabusisi. No, because ubhuti most of the time lo engizalwa naye side la mama bekumuntu ukuthi akekho. Okay. You understand? Bekumuntu ostrad nje umuntu oziphilela impilo yakhe yaziphandela. So bengihlala nomama nobabami. Bengazi yonke into kamama nobabami. Okay. Yimi nje umphathi wa yonke into yabo. Yonke into yabo nje emayelana ngempilo yabo I know it from A to Z. But for now ukuthi indlela esingitreata ngayo it's not fair. What happened to maybe umama no baba? Ubaba washaya stroke. So it's stroke cause but stroke. Okay. Waqala kwagula yena vele. In 2022 waqala kwagula yena. Okay. Bengisebenza at that time, bengisebenza eAbsa. Okay. So bengisahlala eZondi. And at that time umama bekasekahlala naye because sesibadala senginomntwana, so she had to uthi awuyele kwakhe vele. Okay. And I did not have a problem ngasale Soweto nomkhulu ubaba kamama. So bese kuyime ngimgadayo umkhulu, bengiphila nomkhulu ukuthi okay obviously ngiyamphekela ngiyamklinela and everything, right? Okay. Sihlala endlini eyi-1. 2022 February ubaba washaya stroke emsebenzini. Okay. Bekasemsebenzini. Washaya stroke and then umama ngifonela alapho emsebenzini angitshela ukuthi ubabakho apparently akasakhulumi. Eish. Uvele wathula nje isikhaleni. You understand? Ngimbuza ukuthi uthula kanjani? Because lo muntu makaphuma endlini kusena ngithi benikhuluma ne right. Athi yabe sikhuluma bese right. But uthe makafika emsebenzini wathula. Uthe makahlala nje esitulweni sakhe lesi ahlala kuso wavile wathula nje isikhaleni emsebenzini. Ngabuza ukuthi nothing azange kenzeke anything, akaguli akathi nathi mama no akaguli, bekangaguli at all. Like besikhuluma njengoba sikhuluma mina nawe so bekakhuluma naye. So let me just get this clear. Ufike emsebenzini wahlala esitulweni wathula. Ukuthula kwakhe yini? Uvala amehlo or he just is a person who's got his eyes open, he can see, respond. Amehlo avulekile yonke into. Njengoba uhlele so wena bese uyathula nje ivoice ingasaphumi at all. Okay. Wathuthulile. Into esesibona ukuthi akasakwazi ukucommunicate, into esenza ukuthi sibone wazi ukuthi uvele wakhipha inyembezi. Wakhala. Ne voice yokukhala ayisaphumi. Ngathi okay, fonela ubhuti wami omdala which is umntanakhe. Wathi ngimfonelile uyeza, he's on his way. Okay. Uzombona. Ngathi okay fine, ngizophuma mina emsebenzini ngizongithola endlini. Ngaphuma vele emsebenzini ngaye endlini. Mangifika endlini bamthatha bamusa ka doctor. Udoctor wafika uthi it's a stroke. Uvele wathi it's a stroke. Because imshaya speech kuphela. Uyakwazi ukuhamba, uyakwazi ukwenza yonke into, just that akasakhuluma. That was in February 2022. That is so awkward.
usually musha is stroke something kuba nama-sign angithi khona into emayo and so he just went mute njengomuntu nje ongakaze wakhuluma nje he went quiet because nami akafika kimi babamletha babaphuma ka-doctor badlula kimi ngambuza ukuthi what's wrong uyambona umuntu ofuna ukukhuluma ukuthi I wanna take out my voice but ayiphumi ngambuza baba yini inkinga kwenzakaleni maybe ukuthi nimnike iballpen nephepha abhaleke lapho shothi besingakayicabangi at that time okay bekangafika emqondweni nisasene shock yale condition besasene shock ukuthi ungafika uhlale wena emsebenzini esitulweni uvele uthule nje isikhaleni kwenzakalani. And the funny thing is just that's just the voice guys anisitsheleni ukuthi into nje yayenzakala mhlawumbe it's happened to you where you're sitting where someone had a stroke and the only thing that disappeared was the voice but every other thing he was able to do. So going back home beka umuntu ophekayo bekenzani nje everything that he used to baba beka active be like nanoma ngangena la bokumuntu ukuthi he would brighten up the room beyahleza khuluma athandela abantu bekayenza yonke into he would not choose ukuthi angenzi le bekayenza yonke into nanoma sikhathele mina noma mama sibuye maybe emsebenzini or something he would stand up asiphekele asenzele yonke into. Coming back home after the stroke incident, does he continue with that? Oh, I think no. One thing about Baba was ukuthi akathandi ukuyenzelwa. So manje obviously ezinye izinto sokuzomela akasakwazi ukucommunicate yabo. So like ngathi I'm sure leyo nto leyo umzimba wakhe walahla. Okay. I think that's where it started affecting nomzimba. Okay. So I continued ukuhlala ezondi until umama around June angifonela athi no man angeke ngisakhona ukuthi ngihlale naye ngi1. Can you move back uze ngapha usuke ezondi uze ngapha. And I said okay it's fine akunankinga. Ngapha kukuphi? La ephumula eRoodkop. Okay. Ngathi okay it's fine akunankinga ngizoza. I moved back ngapha I think July. Yeah, ngoJuly sengithatha nomntwana. Ngiza ngapha kumama nobaba. Okay. Singizohlala nabo officially. July I moved back to them. July mangifika sokuqala umama. Wenzani umama? Sokugula umama. Okay. Umama ukugula kwakhe kuqala as an infection yangaphansi. Like ushuthi uhlala etoilet wrong. Okay. Asho man ukuthi hayi man khona into engangiphathi kahle. Uloko luyashuza mina khona into engangiphathi right, you understand? Yini so ubaba bekaloko lahamba ama speech therapy esibhedlela into ezinjalo sekayekile emsebenzini so kumele ahlale phansi because bekasebenza ngabantu bekasebenza ngokukhuluma so obviously angeke sakhona ukukhuluma so kumele ahlale phansi. Umama athi like akusekho right man la ngaphansi ngimi yabo ayeka doctor besino doctor besimsebenzisa ukunke family usejabulani. Okay. Ayeka doctor amnikeza ama antibiotic into zakhona thinking it's an infection as well. August athi mama this thing is I stop and ngiyayizwa iyakhuphuka kuba ngathi into ekhuphukayo. Ngithi mina buyela futhi ka doctor athi uzobuyela makabuyela ka doctor ngoAugust udoctor athi kuye khona into wrong ngawe ngicela ukuthi ngikubhalele letter ungene ebheki emlangeni. Okay. Ebheki emlangeni sibedla lesi sikhulu esijabulana. Ambhalele letter ngene ebheki emlangeni. Makafika ebheki emlangeni shuthi ahlale the whole day. Sisitsho ukuthi uka doctor thina. Ahlale the whole day nabo doctor equeuing and everything. Angifonela around 7 athi bangi-admithile esibhedlela. Okay. Ngithi mina baku-admithelani because uthe infection why baku-admitha. Athi kimi bathi kungayenzeka ukuthi ngine cancer. Like from ukuhlala etoilet so ne cancer. Eish. Kanjani? Athi okay ngithi it's fine. Ngizosuka la ngikhona ngize kuwe. Ngifike esibhedlela I think around 9. Ngacela kubonesi ukuthi kukhona umuntu emqeda ukum-admitha. Ngicela just ukumnikeza ingubo.
nayo yonke into. From August 2022 umama in and out esibhedlela, in and out esibhedlela, in and out. Sure. Esibhedlela. Asiyanda umama every time makabuya ahlala khuluma lento le iyakhuphuka. Iza isiswini. Iyakhuphuka lento le. Angunderstand ukuthi yini. Umalume ubhuti wakhe I decide ukuthi okay, I think if savula amehlo from then kwakuzoba ngcono, but at that time ngizothi lento mayenzeka bisivala amehlo sonke. You understand, like besinga understand ukuthi besisijuthi bayagula. Athi umalume no ithi ngilethele umuntu wesintu. Okay. Ngilethele umuntu wesintu noyithu ukuthi kwenzakalani. At that time baba sekayazama ukukhuluma. Okay. Sekuyaphuma because makakhuluma like makazobiza igama lami Amanda bekaqala lidonze. It's like umuzi ukuthi ufuna ukuthi Amanda. So umntanami una 6 bekana 6 at that time. Okay. Bese kama understand ukuthi umkhulu sekafuna ukumemeza. Bese ayamemeza athi mama umkhulu yakubiza. You understand? So afike lo bhuti lona sebenza ngabantu. Afike athi kukhona into abangidlise yona noyithu khona into abangidlise yona. Ithi ngiphalazise umama ukuthi lento le lento athi yakhuphuka iphume, yabo. Ngithi mina because uthi sahamba ngalanga sesibelethweni why kumele iphume phezulu why ingaphumi ngaphansi. Athi ayithi sibone ukuthi kuzoyenzakalani izophuma phezulu naphansi. I think if sasukuma from there, my mother will still be alive. If sasukuma from lapho. Umama bamphuzise leyo nto le bamphuzisa yona. Ukuhlanza kwakhe asihlanzele into emnyama engathi inobunhlabathi. Okay. Ahlanze yona lento le. Athi lo bhuti lento iyazakha, iyakhula ngaphakathi kuwe. Umama I think naye she didn't believe at that time ukuthi kungaba into yesintu lento kuyi. What decide ukuthi ayisiqhubeke ngabo doctor. Okay. Siqhubeke ngabo doctor abalokolo bam-admit. Bam-admit. December bam-admitile. Bese bam-admitile for the whole month. Bamhlalisa eBhara. Bese ka transferile from eBheki Mlangeni to eBhara, but issue yakhe izosuka from Bheki Mlangeni to eBhara. December, which is 2022. On the other side, ubaba uya pick up ngithi sekaba right. Yeah. So kumuntu oyenza yonke into. Ngiya renovate ekhaya. Decided to let's renovate ekhaya. Sharp. Ubaba seka right, sekayenza yonke into. Umama December ngiyi 12 ngiye kuwi eBhara. Ngiyomvakashela. Okay, avakashele nobhuti wami sibe khona sibe abantwana bakhe. Simvakashele. Ngimbuza mina ukuthi abadoctor bathi yini inkinga yakho? Abadoctor babona ushukela, babona high blood, babona icancer yesibeletho, babona into eziningi. Ngithi mina udoctor wakho uzosibiza nini as ifamily as explainile. Athi nizozwa ngayi because ngibhalise wena as next of kin yami. Okay. So yonke into eyenzakalayo kuzofonelwa wena. Ngithi mina okay it's fine. Ngihlale eSoweto ngi12, 13, 14. Ngi16 December ngi16 ngidecide ukuthi let me go back ngiyachuka ubaba. Because ubaba ngimshiye I1. Okay. Ngilokolo ngiattend umama. Ngi16 ngifike okay ubaba wami uhleli just nabafana basestradeni. Khona abafana bekathanda ukuhlala nabo estradeni. Uhleli nabo. Okay it's fine akunankinga. Uyihlelele nje kumnandi yonke into. Bayaphuza labafana uyihlelele nabo. It was on the 16. Ngi17 ekseni or ngi16 mina ngibashiya bahleli ngaphandle. Ngithi sengiyolala because ngikhathele. Yabo. But if anything nginifunayo nizongitshela. Baba mathi if ufuna ukudla bahambile bayobona umama emini bona boy 3. Okay. If khona into ifunayo
uzovuka umtshele Oh, sekayikhuluma manje. esakayazama ukukhuluma ngibekazama ukukhuluma ngithi okay akuna stress lapho sesi nebuthembu ukuthi okay sokupick up oyi1 njengoba kuzogula lo munye angeke vele kugule boyi2 abantu mangivuka ekseni as normal ngivuswa umntwana mama ngilambile yabo ngivuke ngiyomenzela ukudla umkhulu akakavuki hayi umkhulu akakavuki ubaba msimazi ukuthi uvuka asuke ekamereni azobukela iTV Okay. yabo strayla hawu umkhulu akakavuki umkhulu akakavuki but uphethe ifoni yakhe ngithi ngoba uphethe ifoni kamkhulu uphi umkhulu athi umkhulu lele yabo ngithi mina okay ngingene ekamereni lami ngayinaki ngokuya kwesikhathi ngizwe umnyango wase bathroom uloko luyakhala like ngathi khona umuntu oloko luyawushayisa yabo ngimemeze baba what's wrong kwenzakalani angaphenduli yena umile ukwenzakalani shu bekawile okay mangiya ekamereni like mangifika ekamereni ngivule umnyango wasekamereni ngihambe ngivula lo wase bathroom esekamereni mangizama ukuvula lo wase bathroom awuvuleki like uyabona ukuthi ujemile khona into evalile ejemisile lapha ngopush mangizama ukuphusha like ngizama ukuphusha ngamandla ngifaka ikhanda mangifaka ikhanda umuntu lele futhi ushayiseke ngekhanda uthe maka washayiseka ngekhanda okay wa cross inyawo okay baba respond aka respond baba respond aka respond sengiyaphenika ngiphume ngigijime ngestradini estradini sethu khona mafike emaphakathini khona the four-way street nje ngifike ngime emaphakathini ngibheke left ngibheke right mangibheka ka right ngibona abafana laba bekajwayele ukuhlala nabo ngibabiza sengiyababiza laba bayithu ukuthi ngicela ngigijime because nangumuntu uwile endlini angunderstand kwenzakalani bagijime labafana bayithu bayongena endlini lo munye afika awuphushe umnyango ukuthi lo munye azokwazi ukungena makangena amdonse amsukumise amgqokise because ube angagqokanga okay amgqokise makamgqokisa bamkuke bayombeka embedeni mina nomama besicommunicate ngefone so inhliziyo ithini ungamtsheli lo sesibhedlela because angeke ukwazi ukuthi lo sesibhedlela kuzovuka ini ngithi mina kuye mama ngalesikhathi ubaba makawela like ushukela wakhe mawuyaphansi ujwayele ukuyenzana yabo athi mama no bengibenzela amanzi anoshukela okay bengivele ngibenzela amanzi anoshukela aphuze besayabuya ba right ngiyenze leyo nto leyo bamnikeza ngigijime ngiye 3 houses down from my house ngiyobiza bosisi bakhona ngithi senginenkinga mina yenzakala endlini umuntu beka right nje sikhaleni but all of a sudden amehlo sewapetukile akasa respondi akasakhulumi ipulse nje endlini ipulse bayicheckile alright okay lo sisi umunye athi ngithi ngifonele ambulance sifonele ambulance kamampela masifonele ambulance simphuzisa amanzi anoshukela azama ukuvula amehlo but akasakhoni kenza anything umzimba usavuma no response emzimbeni nothing ne voice ayisekho futhi again ifike ambulance mawifike ambulance babuza abantu beambulance unoshukela aphendule unani ngiphendule yonke into ngikhipha amafayili wakhe bathi okay simthathe simuse esibhedlela bamthatha bamuse esibhedlela uyethele eMkhorwana now 2 parents basesibhedlela lapho ngikhuluma ngabantu beba right so bebakhuluma nami njengawo so all of a sudden sebaseyibhedlela boyi2 sure ngihlala nabo boyi2 ngihlala nomntwana ngapha ngiyasebenza ngapha ngiyarenovate now I have to ukuthi ngigijime ibhedlela ngi1 mabasifika esibhedlela ngifonele ubhuti wami omdala ngimtshela ukuthi ubaba siyasesibhedlela athi okay ngizosuka from Pitori ngize ngapha asuke kwamampela from ePitori afike makafika sithole sisesibhedlela bam-attend ubaba bam-attende la athi uyasukuma khona because bekahleli ku-wheelchair athi uyazama ukusukuma khona athi doctor man kunento engayiboni right ku ngicela ukuku-admit uzophuma kusasa okay sisijho ukuthi hayi vele uzophuma kusasa simshiye sithi okay sizokubona kusasa okay ngefone
I have no choice ukumele ngimtshele mama ubaba usesibhedlela kwenzakaleni ngimtshele ukuthi njengoba ngikubuza ukuthi ushukela wakhe mawuphansi so uwile athi mama kube awumsanga esibhedlela because njengoba uma usesibhedlela uzoba worse. Okay. Ngithi mina hayi uthi udoctor uzoba right because ubona ngathi sekuba right yonke into. Ngicela ukuthi bhuti mangifika esibhedlela kusasa ubaba ngimthola fast izandla nenyawo akasakwazi ukwenza anything. Bamfasela empedeni. Bathi izandla nenyawo. Why? Mangibuza bathi ne secondary stroke. Shaya stroke sesithu. Eish. Akasakwazi ukukhuluma. Akasakwazi ukwenza anything. Ngithi mina how is it possible because lo muntu lo mangimshiya izolo ule waphakama ku wheelchair. Kwenzakaleni? Bangafuni ukungirespond because bangibona ngihamba ngiwana ngithi angirespond. Ngibuza ukuthi okay udoctor wakhe ungena ngobani isikhathi because ngiyawazi ama rounds abo doctor kunama rounds ase-6 kunama rounds asemini. Uzongena ngobani isikhathi udoctor wakhe. Bathi udoctor wakhe kule round esemini angikaze ngene. Kuzomela ukuthi ubuye kusasa ekseni if ufuna ukuthi umbone futhi. It's okay sharp it's fine. Ngicela ukumgeza. Bathi angeke ukhona ukuthi angeke sikhona ukumqhaqha. Ngithi kanjani because lo muntu lona ungcolile uyihlanzele uzimoshele. Like bamshiya kanjalo ngibuza bamshiya kanjalo bamattendanga. Ngibuza ukuthi why nimfasa empedeni bathi unenkani. Ngithi maka nenkani unenkani akafuni ukenzana akafuni ukudla or akafuni ukenzana bathi uyalwa. Ngithi okay ngicela ukumgeza. Ngizozigezela mina it's fine. Kungene ubaba ocleanayo lapha ya. La emawodini ojwayele ukudobha izinto. Athi kimi because umntana entombazana you can't see ubaba khona naked. Yabo. Ithi ngiqoqele yena ngibusulele yena. Okay. And then uzothatha lezi zinto lezo uhambe nazo endlini. Ngithi ngiyabonga. Ngimnikeze 100 rand lo baba lo. Ayenze. Ngithi ngizophinda ngibuye ngizomchecka kusasa. Okay. Now I have to choose ukuthi ngiyakubani. You understand? Ngale uba weso omunye naye. Angifonela ngitshela ukuthi udoctor ungibhukhele theater. Theater for in manje mama. Bathi kumele bayongidraina iliquid siswini. Ngithi mina udoctor wakhe ngoba akasibizi ukuthi sizo understand ukuthi kwenzakalani. Why sebakubhukhela ama theater? Yabo. Athi udoctor uthi kumele bangidraine liquid ngaphansi. Ngithi mina okay ngizoza ekseni. Okay. I'm rushing ukuthi you understand ukuthi what liquid is that being drained kuyi. So ngifike ekseni ngabo 6 esibhedlela. Ngithi ngizoma ewodini until kuze kungena udoctor wakhe. Doctor wakhe vele makangena athi no besisazoyibiza i-meeting ye-family. Besingeke simfake theater without consent ye-family. Ngithi mina okay because I'm not alone. Kunobhuti wami omdala umntana wakhe. Kuzomela maniyibiza sibe khona sonke. Nis explainele ukuthi kwenzakalani. Athi okay it's no problem. But okwamanje ufuna ukumbona ungambona. Ngiye kuye siyaxoxa but manje inkinga isisu sakhe siyarisa. Okay. Umama. Siyarisa isisu. Like bongafuna ukuthi pregnant. Sure. Siyarisa siyakhukhumala. Sure. Simudla iskin uyadleka umzimba iweight yakhe iyadleka yonke iweight iye esiswini. Sure. Mama kahlahle kwenzakalani? Like yini eyenzakele? Lapho emsebenzini sengiyalova. Emsebenzini ngiyalova angisa attend. Ngicine ngibona ukuthini ngigijima ngapha umntwana. Kumele nginake umntwana. Sengikhathele and angina support. Ubhuti wami ngeke ngize ngithi hlala phansi ungasebenzi next because egcineni we going to need that financial support ukuthi umama masiya kuye simphathele izinto. Ubhuti wami athi yazi because ubaba usesibhedlela umama usesibhedlela. Wena mawuya kubaba ungitshele mina ngizoya kumama. You can't go both hospitals at the same time. Okay. Laba abanye bakuphi? Angibazi. Because I remember you told me that you've got brothers that you said
Lababanye, you don't share umama or ubaba nabo. I don't share umama nabo. You don't share umama nabo. Share umama naye. Which means they should be assisting you on your dad's side, visiting and checking up on him, while you chase indaba kamama at least. Futhi kuzobalula bona ngoba ba amadoda. Bafana. All these issues of, cleaning and nursing him are going to be simpler for them because they are men. Do you talk to them? What's going on? I don't talk to them. Do they reach out to you? The only time they decided to reach out was when sabafuna ukuthatha ubaba. That's the only time bafuna reach out. Okay. Kunabo auntie, kunabo mamkhulu from the dead side. They do not reach out. Instead, even if mabaya ukuyobona ubaba esibhedlela, bebangadluli kimi bazongilanda. Bebahamba bona ngokwabo. Baziyele. Mina mase ngifika esibhedlela bengizwa ngamanesi ukuthi bekugcwele la. Ubaba wakho beka surround yabantu. Ngibuza ukuthi abobani bebakhona. But hayi family yakhe. Okay. Ifamily yakhe nje beyikhona. Ngithi mina okay, fine. That was still around December. Sebase sibhedlela kwethu. Christmas bayidlele esibhedlela kwethu. New Year's bayidlele esibhedlela kwethu. Umama January before i-operation athi ngimcelile udoctor ukuthi ngicela ukuthi ngiphume ngizophumula kancane ngiyekhaya. Yabo. So ukuphumula kwakhe ukuya ekhaya umama unosisi ose-Eastern Cape. Beba communicate usisi wakhe ba communicate ukuthi ngicela ukuthi uze ngapha ngikhambise emuntwini wesintu. Okay. Because I remember there was a time a cousin yami fonela umama. A cousin yami ithi silesa hamba saye emuntwini. Masifike emuntwini lo muntu lo ifike wabamba wena. And lo muntu lo usitshela ukuthi ukubone uphakathi we casket. So sicela ukuthi uzama ukurashela ngapha. Sizokusa emuntwini ukuthi siyobona ukuthi lento yakho ekuphetha kusinto yesintu na. So umama mshutha acele ku doctor ukuthi ayingicela just ukuya ekhaya just to go rest. Doctor fine amnikeze 2 weeks. Amnikeze i-date ukuthi after 2 weeks ngicela ukuthi ubuye. Because kumele sikupreparele. Okay. Makabuya ahamba e-Eastern Cape. Okay, Eastern Cape kuyenzeke lento abayenzayo because mina bengeke ngikhona ukuhamba naye bamlande bamthathe bamuse ngale. Bayenze lento abayenzayo. Abuye. Makabuya ngula sekudischarge khona ubaba. Okay. Makabuya yena sekumele abuye lesibhedlela. Ngiyintsho ukuthi njengoba ubuya ke sekumele ngihambe ngiyolanda indoda yakho. Ngizohlala nayo la. Athi no ngizophinda ngicele udoctor futhi ukuthi ngicela angikhiphe ngizokwazi ukumbona. Because the last time mina ubaba wakho makafika which was in 16 makazongibona esibhedlela. Like uthi bekazoni out. Bokumuntu ongeke ifocus ingqondo beyingekho kumama. Yebo. Athi ngawarishwa ile nto lokuthi ngikhuluma naye but akekho la. What's happening? Yabo. Ngithi mina okay it's fine. Ngizohamba ngiyomlanda esibhedlela because sebangitshela ukuthi uzodischargewa nini. Umama makabuye shutha abuye nosisi wakhe. Yena abuye lesibhedlela. So endlini sokuyimi umamkhulu wami nomntanami. Bangifonele eThelemahorana ukuthi ayi baba sesiyamdischarge ke ungakhona ukuzomlanda. Okay. It's fine ngizoza ngizomlanda. Bese kukhona ubhuti bese simjwayele ku Bolt. Bese siuthi masidinga imoto sifonela yena. Okay. To a point ukuthi like yonke into bese kazi ukuthi mangimfonela ngiyamdinga because bengihamba ibhedlela ezithungela ngeli1. Ngimfonela ngimtshela ukuthi ubaba bathi bamdischarge. Ngicela ukuthi ungikhaphe ngiyamlanda. Athi okay akunankinga ngizofika. Afike ngihambe nomamkhulu. Umamkhulu athi ngifuna ukubona isituation kababa ukuthi njani. Masifika esibhedlela akasakwazi kwenza next sekayikhabishi nje sekayiveg. So kuumuntu ongasakwazi ukukhuluma, sakwazi ukusukuma nothing. Sure. Sakangena kuma nappies. Eish. Now I have to ukuthi ngigade.
decide ukwenza ngiresign emsebenzini. Angisena choice, kumele ngiresign emsebenzini. Sure. Babhale letter ngiresign emsebenzini ukuthi angisakhona ukuthi like ngiattend yonke into ngiyagulelwa. Ngimthatha ubaba. Mangimthatha ubaba. Ngireach out kubhuti wami. Lo muntu sakumane peace. Finances are going to be hard. Yeah. Because bekunama renovations ayenzakalayo. Bese extend. So now finances are difficult. That's okay. I'm going to try and help. Lo wasePitori. Butwam lo kababa. Okay. WasePitori. As I'm going to try and help. Okay. Baba discharge ubaba, umama buye naye esibhedlela. 2 parents, sick parents in the same house. Sizama ukufuna umama, abomama baselokishini, labomama baselokishini benza ama washing and everything. Ukuthi abe khona azongincedisa. Ukuthi angibhekele oyi1. Okay. Because lo omunye usakwazi ukusukuma, umama at least usakwazi ukusukuma just ukuthi hamba ngama crashes. Okay. The only thing is isisu sakhe siyaresa. Siloko lo siyakhula. So i-condition yakhe mekebuya le Eastern Cape benja. It didn't help. It didn't help. Instead, it became worse. It seems like it became worse. Ngithi mina, okay, umama aye kuyi. Khulume nobaba. Kwenzakalani? What's happening? Why sizogula soyi2 at the same time? Kanjani? Ubaba miyambona ukuthi uyafuna ukurespond. But akuphumi. Okay. Ikhona lento ayaziyo. Into ikhona into ayaziyo. But the only way to respond is to cry. Abantu bakubo ba decide ukuthi no sizomthatha. Which is so February. Okay. Ngihambe ngekuyi. Baba uyafuna ukuthi bantakini bakuthathe. Because ngikugadile mina ngithi. Ngigade wena nomama. Ngiloko lo ngincediswa komakhelwane. Uyafuna abantu bakini ukuthi bakuthathe. Baba mi athi. Okay. Akafuni. Ngithi mina angina choice angisenamandla. Family yakho seyingijikele. So kungathi angisasomntanakho. Yeah, ingqoqo zenu nefamily yakhe zinjani? Abang including in anything. Bebakhuluma babodwa ba decide ababodwa. Akekho umuntu oke wangibuza ukuthi unjani? How are you coping? Size sizomthatha. Do you need help? Okay. Including my brothers. Bonk, nothing. So at that point when they engage you on him coming over, uthinta ubani loyo muntu uthini? Bavule i-group, i-WhatsApp group. They decided ukuthi bangi-add. Okay. That's where I saw everything. Ukuthi okay, bayeza bazomthatha, bafuna ukumisa ekhaya. Okay. Ngiyambuza ukuthi uyafuna ukuhamba? Athi akafuni. Ngithi manje ngoba bayeza bazokulanda. Do you want to go? Athi no, I don't want to go. Ubaba mi bekanushukela, bekanesilonda enyaweni. Okay. The way besekagula ngakhona besekabola. Yes, vele ishukela injalo. Besekabola inyawo. Ngithi mina okay bayeza bazokuthatha. Ngilanga lele abeza bazomthatha ngalo umama mbi kakhona likely umama mbi bebasamphe i-chance esibhedlela. Okay. Ukuthi abe khona. Umama aye kuye athi mawuhamba uyekhaya ngicela ukuthi ubuye. Ungashiyi usekhaya. Ngicela ukuthi ubuye. Akhala ubaba mi athi angifuni ukuhamba. Ngithi baba mawuthi uthini? Awufuni ukuhamba? Athi angifuni, futhi akafuni. Ngithi mase imoto seyifikile seyikhona. Bazokuthatha. Eish. Akhala. Bamthathe. Mayiphuma imoto, uthatha ubhuti wami. Mayiphuma imoto egate-ini, umama mhleli ngaphandle. The only thing I said to my mother is, akasabuyi la muntu le. This is our last time simbona. That was February. Ngithi this is our last time simbona. So bamthatha uyapi? Bamusa kubo emakhaya. Bamthatha bamusa kubo emakhaya eBotswana. eBotswana. Okay. Ngithi mina akasabuyi la muntu le. And mind you, ayisekho into esisazoyazi ngaye la muntu le. Mind you, my life has changed.
I went from umuntu osebenzayo to umuntu ongasasebenzi. I had no support, nothing. Sure. Athi mami, no, don't be negative. Ungabi negative. Uzobuya. It's not about being negative. It's about seeing lezinto lezi any begane nazo. Reality is that akasabuyi at all. Lapha egroupini since bamthatha kusakhulunywa yini? Kusakhulunywa. Basakhuluma. Bathini egroupini? Bayakhuluma nje communication. Mind you, umamami bese kahamba ichemo ne. Okay. Bebamfake under ichemo to is cancer le yesibeletho. Ngelanga ubaba mazoshona ngalo bekavakashela ubhuti wakhe, umama bekavakashela ubhuti wakhe. Okay. And then bengibakhapha bese bahamba ngibakhapha ngibayise emateksini. Ngashiya umama endlini ayi1 umntana bekangekho secrash. Okay. Ngathi ayithi ngibakhaphe bayogibela. Yeah. Mabayogibela ngithi kumama yazi kunento engizoyizwa namhlanje. Athi mama yini? Ngithi mina nawe sizolala sikhala today. Athi ukhulumelani? Ngisaya angazi. Ngihambe. How did you get there? Ufika kanjani lapho? Ukulala kwami izolo kakhona. Okay. It was my first time baba mangivakashela. Ilento le I saw it this in an episode beyikhona la umama athi umuntu makazoshona yamuza ukuthi uzoshona. Ukulala kwami izolo kakhona. Ufikile. Okay. As umuntu okungukuthi ukhona la endlini. Ngavuka ngamtshela umama. So ukufika kwakhe, maybe just paint us a picture. Ufike umuntu azoma ekamereni lakhe because bengilala embedeni wakhe. Okay. Bese ngidecide ukuthi singiyolala embedeni wakhe. Ufike kuumuntu omile ekamereni. Like ngathi ukhona and mina bengumuntu olele but ngivukile. Omile. Akasho anything. Ngamtshela umama ekseni. Ngathi namhlanje mina nawe sizolala la sikhala. Bathi mama ungasho kanjalo. Mangiqeda ukugibela isubhuti wakhe nomfazi wakhe. I got a call from inamba engayazi ende. Angithi number yangali. Oh yeah. Akusey number yangali. Yeah. And I just looked at the phone. Ngatshela lo muntu oseceleni kwami ngeme naye. Ngathi yabona le phone. Bafuna ukungitshela ukuthi baba mshonile. Athi hayi bamba ifone uzwe ukuthi uthini. Immediately mangibamba ifone. Hello. Amanda unjani? Ngiyaphila. Ukuphi? Ngisestradini. Angicela ukuthi ungifonele uma usesendlini. Ngithi khuluma ufone ngani? Khuluma. Hayi bengithi ngitshela ukuthi baba kushonile. Lapho ushona 2 weeks down baqeda ukumthatha. Yes, oh okay. Ngingakhali ngithule ngithi oh okay. Egroupini mangena ngiyabezwa bayakhuluma ama voice notes. Hayi bese kabola bekalaliswa phansi. Wayimlalisa phansi? Sure. We had ukuthi simlalise phansi bese imdlalela icansi the way bese kabola ngakhona bese kanunga. That was my first time ngiresponded to igroup yabo ngathi nimthatha la lembedeni. Bese bekalala embedeni besimgeza. Bengizigezela mina baba mbhudi. Ngizigezela ngizichinjela baba mina napkin. Nimthatha embedeni. Nimbeka phansi. Why? Eish. For in. Sure. Uzongcwatshwa nini? Bangiphendule. It's okay, it's fine. Mama makhale ngimthulise ngimduduze. March 23. Lapho baba mashone khona. Ngi-23 saka manje. Okay, sharp. Sizo grieve but let's focus kulo manje sele. Yeah, indaba zomncwabo nani. Ngisaya lapho. Ngithazi sincede lo. Right. Mind you ngithi mawuya ngale bele bene passport. I don't have a passport. Elasbon yakithi. Akanayo i-passport. Nayi. Abantu abanama passport dilaba bayithuwa bayekhe abadala. Okay. Understand? And then nalo ka mamam. So it3 years now ama passport.
umama wami abe ne date eKhimo. Ngithi okay, siya ku Khimo. Kube nento ethi ivula i-group chat. Le ekababakho since ubaba khashonile. Ngivule. Kune voice note esekugcineni, the last voice note. Ingqondo ithi mamela le voice note le. Mangimamela voice note umncwabo kusasa. Njoba ngimamela namhlanje. Bayamncwaba kusasa. Sure. Mind you, my mother was never called. My mother was never told ukuthi indoda yakho seyincwaba kusasa. My mother was never asked ukuthi uyafuna ukuzongcwaba indoda yakho. Uyafuna ukwazi ukuthi uzolalaphi. 32 years babonke. Sure. Uyafuna ukwazi ukuthi indoda yakho le ohlala nayo 32 years yonke uyafuna ukwazi ukuthi sizoyibeka phi. Ngimisa imoto ku freeway. Ngimisa imoto ngithi mhlamba ngizwa kahle. Ngicela ukuthi siconnect iphone to Bluetooth. Speaker semoto. Ngizodlala le voice note ukuthi nomama yizwe. Umncwabo kusasa. So between ukundlula kwakhe nokungcwaba kwakhe, how long was that? It's just a week. Nakhona it's not just a week, it was days. I think 4 days. And then that voice note bayithumela nini? Bayithumela ekseni kunguthi sebaplanile yonke into. Or bayithumela ekseni day before the funeral? Day before the funeral ukuthi Okay. Kusasa siyambeka. Abakhonayo ukuza bazoza. And I took the call. Ngafonela ubhuti wami. Yena lo ubhuti wami ngamfonela. Ngathi uthi ubhuti wami mina nawe sizalwa ubaba oyi1. But you did not have the audacity to call my mother and ask mama ukuthi uyafuna ukuza emncwabeni. Ngiyambona ke umama because angeke azakwazi ukuthi afike lapho. Mina mntanake. Yes. Lo bekamgeza. Yeah. Lo bekamenza yonke into. Sure. Kenzakalani ngaye? Athi no, it was a decision yabantu abadala. Ngithi kubantu abadala ngobaba kabani? Akusubaba mnganti loyo muntu loyo. Angithi ubaba. No, I had no choice. Abantu abadala badecided. Ngithi batshela abantu abadala ukuthi yabona mabangamncwaba kusasa. Ngizonibophisa. Ahleke. A drop phone. Ngifonele umalume omdala. Ngimbuza ukuthi since wena wazi mama nobabami ubazi labantu bahlala boyi2 isikhathi eside so banabantwana banomuzi. How do you feel ukuthi mama is excluded? Umama wayangakwazi ukuprepare indoda yakhe. Umama wayangakwazi ukuhlala indoda yakhe phansi. Umama mayizilela ngendoda yakhe. Just because mama uyagula anikwazi ukucabanga ukuthi kumele kube khona oyi representative ozokwazi ukuyomela umama ungcwabeni loyo. Ngabuza bathi hayi angithanda ama passport mind you last born bakwazi ukuyenzela passport. Yeah, because I know ukuthi passport if they had notified you in time you can just get a temporary. Bakwazi ukumenzela. So should be ba plan about bashiya mina nobhuti wami lozala umama. No mama bamshiya behind. Sure. So today baba masimazi ungcwatshwe phi. Now bangcwabile post the funeral do you then probe them ukuthi ningathanda ukuthi nizovakasha nizobona what sort of means do you guys take post the funeral to try to go there and see ukuthi ubaba ulele kuphi? Labantu babathemba baqeda ukungcwaba they stopped communicating. They stopped calling, they stopped texting. They did never ever reach out till today. Sure. Azange baphinde ba reach out. Till today. Ubaba ushone March nge 2023. Ngo2 emini. That's okay, it's fine. Sadila ngalo ongapha. Olokola hamba iKhimo, mama olokola hamba iKhimo. Mind you, I can't grieve because I have to be strong for mama. Nginethemba ukuthi hayi okay since uNkulunkulu angiphuca umzalo oyi1 ngizosala ngalo munye. Hayi siqhube nomama. Khimo silokolo siqhuba Khimo. Umama mbekahlala 2 days. Udoctor if maka decide ukuthi uyamkhipha. Ahlale 2 days 3 days ngaphandle ambuyisele.
bese kayi-regular to a point ukuthi umama makayo admit uma ngimbisela esibhedlela ama-nurse bese wazi ukuthi uzolethwa yimi bewangena ndaba even if embedeni uzogibela ngo-9 because ngimele bambhalisele nombhede uzogibela ngo-9 bese ngivunyelwa nasemawodini aseyibhedlela ngo-9 ebusuku sure bese bangijwayele ngakhona bengiya every day bebazi ukuthi umntana wakho uyeza bese basho ukuthi Sweetness umntana wakho uphi mangazange bebabuza ukuthi Sweetness uphi umntana wakho athi ayisho ukuthi ubusy bengiya every day ebar every single day ebar bamthathe umama they decide ukuthi okay during ichemo yakhe bamthathe bamfake ku-theater mabamfake e-theater bazama ukudraina lento esesiswini mabazama ukuyidraina lento yabona oil yemoto ukuthi njani mayikhiphe emotweni into ephuma esiswini sikamama to point seyiqinile udoctor uthi seyiqinile ayisakhona ukudraineka sure ayisakwazi ukudraineka ngimbuze mina udoctor ukuthi mawusho kanjalo lo muntu uzoqhubeka aphile ngalesi siso esingaka and siyakhula mangakubonisa isithombe sakhe manje you wouldn't believe ngeke ukholwa from into ebekayiyo to into ashone ayiyo weba operate abasakhona ushilo doctor wathi masizombeka ku-operation masombeka etafuleni simvule sesiyambulala ngenxa yecondition yakhe icondition yakhe sesiyambulala sure so akaqhubeke ngechemo ngimtshela doctor ukuthi chemo mosimenza wese sekawondile sekuselisisu kuphela sekawondile amara athi okay ngizoniboleka yena just for iviki ngicela ukuniboleka yena just for iviki kunomama ohlala front opposite yethu bekangakamboni bekazi ukuthi umama uyagula but bekangakamboni so lo mama angathi unento yabantu abadala okay ngithi angibone ngaphandle ngithi mina ichomi yakhe ikhona endlini ivakashile athi ukhona kwamampela ngithi athi ngiyeza ngizombona namhlanje ngifuna ukumbona ngithi okay lama mind you lama muthe maka akangenanga nokungena endlini uvele wami eminyango uthe maka eminyango makambona lele sofeni wathi ngicela ukureverse imoto yami ngicela ukuthi uzambungukela umama wakho mfake emotweni lento akusinto yabo doctor there's a reason why kenzeka sokumama ngicela ukuthi ungisukumisele umama wakho ngizoreverse imoto nivule igate sure akabuzanga akazange athi hello azange athini uvele wamtshela wathi Pink sukuma ngifuna ukufaka emotweni siyahamba wathi mama msiyapha sizobonga ukuthi siyaphi siyahamba sazama ngakho konke ukumsukumisa samsukumisa and we managed ukuthi simfake emotweni masimfake emotweni mele sivule ibhuthi angene ngebhuthi okay akasakhona ukungena eminyango angene ngebhuthi or ukulaliswa amasithi ahlale from emuva okay simfake emotweni imoto mayizophuma estradini sethu la siphume khona imoto ichayisa umntwana imchayisa umntwana shucks lo mntana loyo bekahamba nge-skateboard sesine stress ukuthi sichayisa umntwana lo mama driver athi iyazi lento le eyenzakalayo ukuthi ngikusabi umntana lena asukuma azithintithe athi hayi ngiright ngilimalanga thank God abuze lo mama to show athi angiright ngilimalanga masifika la siyakhona bese kumama omunye eKatlehong osebenza ngabantu la mama la sithe masifika kuye akafonelwanga akatshelwanga athi azikudala nginimele bengazi ukuthi nizoze nifike la dala nganimele bengazi ukuthi nizoze nifike and manje into ebhlungu ukuthi nifika sokulate ngiyambuza ukuthi mawuthi sokulate athi ngicela nje kungene wena noma makho kuphela phakathi athi umama wakhe khona into wanikezwa okuyisigubhu esesigubhini wayiphuza
uyayikhumbula yena umama leyo nto? Masimbuza uthi akakhumbuli nix. Ngithi mama khumbula. Hayi ngeke uhlala ungakhumbuli. Like to a point ukuthi sike sahlala the whole night so sivukile mina naye ngathi khumbula sisi. Awunayo choice kwemela ukhumbula ukuthi ubani okuyenze lento le. Bayingakho abantu ophuzile kubo. Bayingakho abantu abakunikezile leyo nto leyo. Masimbuza lo mama lo. Kunento bayibiza umabhebeza ngithi. Ngiyibona. Yes. Bathi yiyo le beyayiphuzile. So manje umuntu etiye vele bebamazi ukuthi umuntu etiye. Uthanda itiye. So angithi khuliswa ngetiye vele. So makaloko lapho uzitiye iyakhula. Asho lo mama lo. Azabantu kumele ileke itiye from today yeke itiye. Nakhona amanzi mawaphuza kumele waphuze ngesyringe. Uliyekele itiye from today. Asitshele lo mama straight athi seni late. Like so late. Seyikhulile lento le and ukuthi siyikhiphe kuzothatha isikhathi. And manje so umuntu ophile esibhedlela. Abo doctor bazifuna ngithi into zesinto esibhedlela. Kumele umntana wakho makayiletha lento le aloko la ifihla lento kumele uyiphuze aloko la ifihla. Lento le. Ngimbisele esibhedlela. Mangimbisele esibhedlela ngimbuza ukuthi khuluma sis. Like every time masiloko lo si no bhuti wami mntana like uzami by all means wahamba abantu wathola abantu abayenza imithi ama cancer yonke into sizamile yonke into simbuze like namanje each and every time masiloko lo siyakuye simbona abawest like namanje akukhumbuli anything sinix sure angikhumbuli. Mama masilanda uDecember wa 2023 bese ngasakwazi ukuzigeza. Akasakwazi ukusukuma. Bekaphila ngepipe la esiswini bebamfake ipipe ukuthi lokho li drainer lento le if iyaphuma it decide ukuthi iyaphuma iwele into this thing. Okay. Ufake icatheter for umchamo akasakwazi ukuchama ngithi akasakwazi ukwenza so bamfake icatheter ngaphansi. To a point ukuthi bekahlala athi icatheter iyangilimaza amandi yangilimaza. Ngadecide ukuthi okay ngifuna iplastic for umbhede. Ngifuna iseyili ngimbekele iseyili. Ngithaze nithi ngichamela ingubo ngizozwasha. Bengiwasha every day. Sure. Mina. Makafuna ukaka athi ngifuna ukaka bekumele ngibambe ibhakede ngesandla. Okay. Ngizama ukuthi goqa ngedolo. Ngizokubambela ibhakede bese uyakaka. Ngimbambele ibhakede. Sure. Akake ngimsule. Ngimgeza. Bengimgeza every day to a point ukuthi mawumgeza mawubeka ivaselab la athi yangishisa. Lapho uyibeka iwarm or idamp. Athi amandi yangishisa. Nyacha. Ukuthi bekasasaka sensitive kakhulu. To a point the last time before zo esibhedlela wangicela athi ngicela ungigeza umzimba wonke. I want a full bath. Because angisagezi manje senyasula kuphela. Ngizizwa ngathi nyanuka. Uyasinda ngaleso sikhathi. Eish. Umuntu ongincedile othi uyangincedisa nakhona. Umamncane wami umamkhulu wami. Asesobethu. But makambamba makumela amgeze uyanyanya uyashintsha ebusweni. Yes. Yambona umuntu ongafuni ukwenza into. That means ngisase yi1. Eish. Lapho ngiphila umntanami bese kazi ukuthi ugogo masizomgeza kumele kusondele inani. Umntanami bekaziletha zonke lezo zinto lezo. Athi mama ngithi ugogo sisamgeza. Ngithi ya. Athi okay ngithatha ivaselab, thatha ivaseline. Umntanami bekajwayele ukumgcobisa inyawo. Athi ugogo sengizokugcobisa inyawo manje. Hey, that was tough, eh? Aloko la yenza kanjalo umntanami. Umntanami lapho na 6. Cabanga. So apparently ukuthi azange samtshela ukuthi umkhulu ushonile. But waphuma wahlala ngaphandle wathi makabona aeroplane idlula. Wathi mama ngithi aeroplane lehamba nomkhulu eheaven. Ngathi mina ukuthi siya register. Seka register ukuthi khona umuntu ongasekho la endlini. Ngithi yiyo nana. Athi anti umkhulu wami eheaven. Ngithi eheaven. Hectic. Qhubeka. December 2023 omama athi
Good doctor ngicela ukuthi iChristmas ngiyoidlela ekhaya. Angisakhona. Ngicela ukuyodlela iChristmas ekhaya. Udoctor athi it's fine. Ifamily yakho ifizoza izokulanda. Ngisizokurelease. Angifonela udoctor, Sweetness lo wacela ukuthi azodlela iChristmas ekhaya. Ngithi ayikuna inkinga doctor. Size sizomlanda athi yawozani sizomlanda. It's okay. Sambe somlanda. Masimlanda mele sibize imoto enkulu. Khambi imoto encane. Ngeke angene emotweni enkulu. Khambi imoto encane. Khambi imoto enkulu. Sambe somlanda kaMampela. Masiyomlanda athi afonele wonke abantu baseSoweto. Athi ngicela ukuthi nizodlela iChristmas kwami. Ngisho nabaqasha abantu abaqashile. Athi ngicela nizodlela iChristmas kwami. And beza kaMampela. Okay. Beza badlela iChristmas i26 nge27 bahamba. Nge31 abantu mabaphuma bayojiva nani. Athi ngifuna ukuhlala na Amanda. Ngifuna ube khona Amanda ngeke akwazi ukuphuma hamba yojiva. Ngithi mina okay it's fine. Ithi ngibize abantu kuthini kube yithi sihlala la eJardini. Okay. Ngibiza abantu kaMampela. Sihlalele eJardini. Kahle nje 31 if online ukuthi ngithandazela umama ngokugcina. Bengeke ngize ngithandaze. Athi kimi ngicela ukuthi uthandaze. Okay sha. Uthandaze. Awusithandaze kahle. New Year ishayi. Nge1 January. Athi kimi ngiyaphinda futhi umuntu makazoshona unikeza ama sign. Athi kimi thatha ikhadi lami. Ikhadi lami kunemali. Spenda yonke leyo mali esekhadini. Iyenza noma yini ofuna ukuyenza ngaleyo mali esekhadini. Yebo. What do you mean sis? Athi hayi. Je hamba uzuspoila. Nemali esekhadini. Ngithi mina okay. Sizothenga just ukudla. Yabo. Sitheke ama take out. Okay. Athi kimi nge3 mele ngibuyele esibhedlela ngithi udoctor phela ungibolekile amalanga. Cela ukuthi nge3 ungibisele esibhedlela. Ngithi mina okay le mali le othi sisebenzisa sekhadini sizobiza ngayo imoto. Athi okay akunanki. Nge3 kuseni avuke early. Athi langa lami phela lokuthi ngibuyele esibhedlela sisi. Ngithi mina okay sharp. Sibiza imoto, ngimgeze, ngimgcokise kahle. Usafake le pipe ngithi. Okay. Ngi explain ku driver ukuthi akafaka ngicatheter. So makachama uvele nje adedele, yabo. U driver afake iplastic athi it's fine. Okay. Because ngiya understand ngiyasibona isimo. That's okay. Sifike esibhedlela, ngidress sifike ekseni around 8. Sifike ngihlale the whole day esibhedlela, ngiphume ngabo 10 ebusuku. Masifike esibhedlela, it seems like yonke into ivele yaba worse because naye masiphume endlini siphume naye yakhuluma. Mara masifike esibhedlela akasakwazi ukukhuluma. Akasakwazi ukwenza anything. Mama yini manje all of a sudden kwenzakalani? Sekapetula amehlo. Uvela imisipha la. Hayibo mama kwenzakalani? Udoctor ngilande sayidini bokhona udoctor Musha. Udoctor ngilande sayidini athi I'm sorry for lento engizoyisho. But asijwayela ngwatshela ama patients lento sizokutshela yona. But kuba mama khumekile washonela empedeni wakhe. Ngathi mina why? Wathi mama akho ayisekho into esizoyenza thina siyisibhedlela. Right now. Ayisekho into esizoyenza thina siyisibhedlela. Shucks. Sesizomthatha for the sake ukuthi isibhedlela sijikisa ama patients. Simbeke empedeni, simupha ama painkiller. But ayisekho into esizokhona ukuyenza for wena. Ngithule ngithi okay ngiyabonga just for being honest. Nge3 bam-admit, nge4 ngibuyele. Nge4 mangibuyela ngihlangabezwa usisi oyiphotha laba bamaphotha. Okay. Asiyo mntana kaSweetness. Shuthi makukhona wena la uSweetness ukhona. Okay. Yabo.
ngithi ya ukhona athi mara wena strong yazi just the strong akhona strong ukuphi ngithi umbhedeni wakhe besazi nombhede wedding lakhe wakhe sembhedeni wakhe athi okay ngizombheka ngithi mina okay sharp ngi4 ngihambe ngiyombheka sexoxe yazi okay athi kimi ngihamba nomngane wami bengihamba nomngane wami manje ngiyambona athi kimi uhamba nobani ngithi ngihamba noPhumlani it's okay athi Amanda ngikhathele ngithi usho ukuthini mawuthi ukhathele athi ngikhathele cela ungikuke ngithi ngikuke kanjani athi ngikuke ungisuse from the side uzongibeka ngapha okay ukuthi ashintshe side okay abanye besikunabo sisabayi2 bebangapha athi lo munye usisi wozala yabo athi mkuke because why uyagcina ukumbona ngithi mina wayisho kanjalo athi ngiyakubona ukuthi ufuna ukukhala ngithi mina athi ungakhali phambi kwakhe mbonisa ukuthi ustrong yabo ngithi mina okay sharp athi ngikuke mani ngikhathele yazi ngifuna ungikuke yeah kunini ngihleli lana mani ngikuke yabo ngithi okay woza ngikuke ke athi biza uPhumlani azongibamba okay yabo mbiza Phumlani umama yakubiza Phumlani asukuma athi Phumlani ngibambeni yabo Phumlani ambambe ngapha simthathe sitotobe aze ngapha ahlale phansi athi yo Phumlani ningajikelani yabo athi aziphumlane mani niphila kamnandi nonke ngithatha ifone ngiyoma esayidini phone leSoweto ngithi yabona uzokhona ukufika immediately uzokhona ukufika ngicela nifike ngiyanicela bathi hayi okay siyeza athi kimi Amanda ngicela ungibisele ubhuti wakho ufuna umntanami ufuna uThabi ngimfonele mfethu kuphi athi mfethu ngibambekile la ngikhona ngithi ngicela ukwenza make sure ukuthi kusasa uyafika yabo noma ungafika ekseni ukhulume nabo nesi bazokalaw ukuthi ungene yabo athi Amanda ngicela afike ngimtshela ngithi umama uyakufuna mfethu athi okay okuyi4 ngi5 makumele ngiye esibhedlela umzimba ngikhathale umzimba uthi ngizama ukusukuma umzimba uthi awuyindawo ngimfonele angayibambi ifone ngifonele inesi ngithi unjani sis khona inesi bengicommunicate naye ngithi njani ngithi ubani uzile athi akunamuntu uzile namhlanje akunamuntu uzile inhliziyo yami bebhlungu inethi imvula ngithi mina okay ngizophinda ngicheck futhi ebusuku ngibuzele nesi ukuthi usebenza ebusuku athi angiyimi ngisebenza ebusuku ngithi okay ngizofona futhi ebusuku bengihleli nabantu endlini bengihleli nalo bhuti size naye beka khona okay sihleli sonke but ingqondo ethi akunamuntu oyila yombona akekho umuntu oyila yombona ngiyi5 mabaphuma labantu ngihleli nawo baphuma around ngabo 1 datha kusa okay ngihlele esofeni mangihlele esofeni kube nento ukuthi ngizumeke kancane ngiphaphamiswe ifoni umntana wami ulele kamereni ngiphaphamiswe ifoni 3 ekseni hello sawubona sicela ukukhuluma noAmanda uyokhulumayo inext of kin ka sweetness nyilika ngibambe lapho ukuthi hayi okay sharp ngithi yawo bathi sicela ukukhuluma nomuntu omdala ngithi uyo omdala bathi hayi besifuna ukutshela ukuthi umama akasekho umama ushone manje ngo3
Eish. Ekuseni. Ngingakhali ngithi okay. Ngidrop ifone ngibeke phansi. Ingqondo ilahleke for 2 minutes. I think ilahleke. Ngizibuza ukuthi ushona ngabonanga umuntu. Ushone ngibacele bonke ukuthi bafike. Ushona ngabonanga umuntu. Ngithatha ifone. First person engimfonele ubhuti wami. Ngimtshela ukuthi ngimfonela athi yabona mawuzongifonela ngalesikhathi ayikho enye into ozongifonela ngayo. It's fine Amanda. Drop ifone. Ngamtsheli ukuthi mama ushonile athi ku right. Sobona kusasa ekuseni. Sohlangana ekhaya ekuseni. Mama ushone Friday angithi. Ngithi okay. Fonela usisi wakhe Eastern Cape. Mamkhulu mama ushonile. Mamkhulu athi okay. Ngizogibela. Shothi mangidrop ifone asale hour yena. In shock, wiswe shock. Okay. Asale hour. Angisazi ukuthi ngibambe phi ngikephi. Ngizama ngithi ngifonele laba abaphuma la endlini. Mara ngizobathola phi. Fonela umama se front opposite. Lo mama lo wa reverse imoto yakhe. Ngithi mama ushonile. Athi ngicela ukuthi uvule igate 3 ekseni. Athi vula igate. Ngithi ngilivulile athi okay ngiyeza. Vula umnyango. Ngiyeza. Ungithole ngihleli phansi emethini. Wafonela wonke ama neighbors la mama loya. Wathi ngicela ukuthi uvukile aphume manje. Ayobheka uAmanda because Amanda uhlala ayi1 nomntwana. Sonke sizobheka uAmanda. Mama yakishonile. Umntana muthe makavuka. Makavuka avula umnyango. Ubone ngokugcwala kwabantu. Wathi mama ugogo naye sekase heaven. Eish. It's okay. Manje thina siyanini heaven. Yo ufuna ukuya kugogo nomkhulu. Ngathi ngeke siye mntana mayi manje. Athi ngifuna ke heaven kugogo nomkhulu. Ngifuna ke bona ugogo nomkhulu heaven. Ngithi ngeke size siye manje. Ebhara ngifonela umngane wakhe best friend kamama ngo6. Mamzanele umama ushonile. Athi uzanele ngiyeza Amanda. Okay. Ngiyeza manje. Isidumbu sakhe sebasithathile. Ngithi angazi. Athi okay siyebhara mina nawe. Afike athi coka siyahamba siyebhara mina nawe manje. Masifike ebhara ewodini. Umbhede wakhe akakafakwa umuntu. Okay. So empty. Sifike sibuze ukuthi uphi umzimba wakhe bathi ayisothathi usemoshari. Sithi singakhona ukubona. But since ashone Friday, emoshari yavalwa ngama weekend. So mele nibuye Monday. Mina okay sharp. Sibuyele Monday. Sithathe umphefumulo wakhe Friday. Decide ukuthatha umphefumulo wakhe. Sihambe siyotrasa. Monday ngifonele abantu basevuyo. Manje can I tell you ukuthi bonke nama preparations kamama ngayenze ngi1. Your brother? Ubhutambe akhona ngayenze naye. Okay. Basically sengikhulumela ukuyolanda isidumbu. Ukuyogeza umama. I-funeral yonke it was a cash funeral because ama finances wethu bese walekho ukuthi ama cover walapse. Okay. Umncwabo sizenzele mina nobhuti wami. Sure. Ukuyolanda umama memoshari. Ngihambe ngayozilandela umama memoshari. Monday mangifike emoshari sibhalisa wonke ama forms sibhalisa yonke into. Bathi kuzomela sizo identify isidumbu ukuthi uye kwamampela. Ngiyaqala ukungena emoshari. Eish. Angikazi ngayenza yonke le nto leya. Ngiyaqala ukungena emoshari. Lo bhuti lo owasevuyo angifonele athi uready. Ngithi yes, it's okay. Ngizoza ngizokulanda ekhaya. Because I kumele simsuse from government moshari to private. Ngithi yeah. Yeah. Athi sizoza sizokulanda. Yeah.
azi kaMampela azongilanda makazongilanda kaMampela lo bhuti lona angibheke kayiwana athi uyaqala ukuyenza lento yenzayo ne ngithi ngiyaqala athi usasemncane for lento yenzayo but okay usho ukuthi ready for lento ozoyenza ngithi and esihambe kaMampela masifike athi ngizokubhalela mina emafomini yonke into ngizokubhalisela because uyashake bangathi ngiyakubekushisa mara bengathi ngiyakodola athi lo bhuti email bazomemeza igama lo movie okay mase bamemeza lona uzongena epassaging kune passage nje nizongena kuyo okay and then niye ngale emuva eback ngihamba nomkhulu wami babakhe manifika lapho kulaba zonidonsela khona isidumbu masifika suggested divide ifestera iwindow nje kuphela masifika omunye umama athi mawubona ungathi ungahogeli ngithi why athi lento ethatha umama wakho what iza kuwe athi angimazi lo muntu angimazi naye kangazi total athi wahogela sisi iza kuwe ungadonsi umphefumulo umbheke bese ubheke eceleni ngithi mina okay mabasidonsa lo obhuti osebenza emoshari athi ayi ngicela ukunganibonisi le side elingapha ufuna ukunibonisa leli lingapha because leli lingapha selimboshekile okay amthathe ikhanda like the first thing engibonile ukuthi umama ngibone ngizandla ngemini because sinemini efanayo mina naye ngithi hayi umama lo uthe makamphendula besavula iplastic lento beyiphuma ngomlomo bokungathi udaka yeah bese iphuma ngomlomo esayidi leli lingapha lela kathi akafuna ukubona udumbile ngathi bebamshaya sekamnyama udumbile umnyama ngithi yawe but okay bamthathe bamfake emotweni usisi wakhe afike masakazombona emoshari le eprivate evuyo ngibacela evuyo ukuthi cause ebhara ngiyambonanga kahle ngicela ukumbona kahle la like ngicela ngivulele umzimba wonke ngifuna ukuzibonela athi lo bhuti lo okay akunankinga but kunento ezokutraumatize ukuthi nama ngiphathi kahle yabo ngithi mina akunankinga ngicela umvule makamvula umama wami amakhala umlomo amehlo lento iyaphuma iyazikhipha indlebe iyazikhipha sure athi ngizamile ukumsula ngizamile ukumgeza but still iyaphuma lokho liyaphuma it's okay konke sure ngizocela ukuthi for this segment esikuyo before we go to the funeral and other things that happened after considering indaba esikhathi sike sivale la for now because I still feel ukuthi there's a lot of things that happened after the funeral going forward and ngizothola ukuthi when we pick it up I want us to dive deeper into that and also usuzosiqhubekisa ke la sigcina khona manje sesibheke nje indaba yesikhathi but ngiyabonga kakhulu for your patience and the way uchaza ngakhona udaba lakho also I would like to also reserve my perspective and my view because asikaqedi ngayo yeah but I'm really grateful for your strength and the fact that uzanathi kahle so that we'll have a full picture of what's been happening from the beginning. Guys, thank you so much for being part of this part one. I feel that going forward we're going to have a more in-depth discussion with regards to what then happens going forward, because I feel that there's a lot of, layers that we need to peel back. And I guess she also has a lot to share in terms of how she sees the overall, what's her overall perspective concerning this experience. Otherwise, we really appreciate the fact that you have stayed with us. You've been with us from the moment we started this story.
And I'm grateful for the fact that, guys, you are already commenting and you're already liking and sharing. So thumbs up to you, kudos to you. We'll really just give you a thumbs up on the next episode and showcase you on the bottom. Please, if you want to sit with us here in studio and be part of the Hope Revolution podcast family and share your story, this is a safe platform for you to come and open up. Please don't hesitate to contact us on the number that's shown in the screen. And yeah, we're looking forward to having you. This is me, Muraro, from the Hope Revolution podcast, together with my beautiful guest and the team in studio who are doing an awesome job. I'd like to thank you and bid you farewell. Cheers.